Africa. Ngathi insizwa nje ziyashoda zona. Intombi zingakhulu. Insizwa zikho. Kunjalo ke vele nasebandleni khona omama bekho. Manje masithi thina uNkulunkulu ethu yasigcoba usenza abafundisi ukuthi solibandla. Siyaphikiswa kodwa ubheke. Ekho abafundisi bakusasa insizwa nangapha obaba babenza bibikho thina bomama sigcwale ngathi. Amen. Manje impela ngingakho sizobaphatha sibahole betha sizophenduka oMoses. Ngoba phela uNkulunkulu ngeke alinde abantu abaseyipotini. Amen. Ife izwi kaNkulunkulu ngabantu okuthiwa baphethe ibona okufuneka baphathe kodwa kuyo abantu abaseyipotini ngeke simele lokho bathi impela ke manje. Amen. Amen ke bazalwane. Indaba engize ngabazalwane indaba ebucayi. Amen. Efuna ukuthi umuntu ajule ekholweni. Angizile namhlanje ngendaba yenkolo. Ukuthi ngizonishumayeza kanjani icayi lendaba engize ngayo ngoba esikhathini esiphila kuso siphile esikhathini esinzima kakhulu. Isikhathi esinzima sokuthi lengane nje ubinganga nje ayizazi ukuthi yini. Amen. Ayizazi lengane. Istage ekhuphuka ngaso ayizazi. Amen. Iyahamba nje. Iyakhula nje. Yazi nje yona mina ukuthi mina ngizalo bani baba mubani umama mubani kithi kubani ngifunda kuphe esikoleni mina ngintombazana phela. Amen. Ukuthi ke njengoba uyintombazane nje kuyini ayazi. Amen bazala. Ngoba lo muntombazane eyibo kunezinto zakhona. Amen. Nalomfana njengoba umfana nje kunezinto zakhona. Amen. Okufanele akhule zibe imagnet zimile kuye. Amen. Ziyoba yinto kusasa lapha yakhona. Ezokholwa engezona ezokholwa. Senifundisiwe abantu abasha basematsheni ngokholwa nigqoke kahle nifihlile umzimba niyakhuleka anijoli anikho konke kodwa kufanele ukuthi nizazi ukuthi ningobani. Kufanele ukuthi ungajoli uzazi ukuthi awujoli nje ngenxa yani. Hayi ukuthi awujoli ngenxa kaJesu. Cha ake ukuthi manje wazi ukuthi angijoli ngenxa kaJesu nangenxa yakhe. Njengoba ngiyintombazane nje ngiyini sizokhuluma ngalokho namhlanje. Ngoba nilingeka kangaka nje injolo ukuthi anizazi ukuthi ngoba thina sikhula sasingalingeki injolo kangako ngoba sasazi ukuthi mina ntombazane ngizinkomo zikaba. Yes ngangazi nje ukuthi nje manje ngathi ngiyajola nje umfana wathatha untombazane zihambile inkomo zikaba. Yayibona nje sasinovalo lwalokho ukuthi noma ngabe ngiyamqoba lo mfana kodwa kunendawo ongafanele ithinte ngoba le ndawo lena izinkomo zikaba. Amen. Manje sizofundisa abazalwane ningabantu abasha ukuthi njengoba intombazane uzazi ukuthi yini. Amen bazalwane. Khona ungazulingeka kakhulu nawo umjolo. Ngoba kukhona umjolo omubi bakhipha khona la ekholweni. Selitholile inhlanhla engaka kukhonza inkosi uJesu inhlanhla engaka kodwa unikhiphe lo mjolo ekholweni. Ukhishiswa yini ngoba uzazi ukuthi uba. Intombi bazalwane eyintombi into engayazi indoda iligugu lontombazana. Iligugu kuNkulunkulu uqobe ezulwini. Ngoba lo ntombazane leyo ayikazi mama wathintwa indoda usungcolile. Amen. Yingakho lendlela abazalwane. Yingakho ngithangiswa ngoba iyasiphazamisa. Bazalwane lishe ebukhosini bakaZulu. Yingakho kuye lamantombazane okuthiwa ayahlolwa. Yiwo aya kuzwe lithi. Yiwo aya kumisuzi. Ayina embuzi lami yezwakala ngisize. Niyezwa? Ngifuna lokho. Amen yabazalwane. Amen. Yiwo lamantombazane lawa asondela kumisuzi. Amen bazalwane. Akusondeli noma ngakubani. Amen bathandekayo. Usondela lamantombazane angandolanga enkosini nakuJesu ngokunjalo. Manje wayiphatha kahle nje uyintombazane
wena yini laba nina enobe nihlele esigodlweni na uJesu, enobe nihlele ebukhosini na uJesu. Singabafundisi ngethina ngeke sangena lapha ebukhosini, ngene ezulwini. Ukhona abantu abamele ukuthi bangene ebukhosini. Yabona lento ekhona yonke le emhlabeni ikhona ngalezulwini. Amen. Nina manizintombi nina yinile niyongena ebukhosini. Nibhathe ezimhlophe nihlale noJesu. Ngoba nina aningoliswanga. Isono esikhulu esingolisa umuntu wesifazane emhlabeni indoda. Isono esikhulu esingolisa indoda emhlabeni umfazi. Amen. Manje-ke nina zintombi fanele nazi ukuthi ngamagugu. Ma uyintombazane uyigugu. Uyigugu kuNkulunkulu, uyigugu kubazali bakho, uyigugu esikoleni ofunda kuso, uyigugu ezweni lakini. Ngoba mawuhamba emgwaqweni uhlangana nabantu bekubona abantu ukuthi uyintombi nto, bathi yeyi abazali balengane basele mani. Ayibazele abazali balengane. Uphume efamily uphethe ibhegi yakho uyintombi nto, hlangana nabantu bethi eyi kwaze wabusiswa lomsebenzi osebenza lo mntwana. Ngenkonto enjalo uphume esikoleni ushaya isigqebhezi, mangabe ushayile leso gqebhezi ayabona ukuthi nje yeyi intombi nto le ayazi indoda. Bathi yeyi isikole esithile sinezintombi, kushiwo wena wedwa. Kodwa kuthiwa esikoleni esithile kunezintombi, efamily ethile kusebenza intombi, endaweni ethile Orange Farm kunezintombi, kushiwo wena wedwa. Ebandleni laseMatsheni kunezintombi, ngawe wedwa. Mhlawumbe nazi-ke nini ukuthi umuntu oselale nomfana eyintombazane umzimba wakhe uyabonakala. Mhlawumbe nikwazi lokho. Lokhu ungalala esigangeni umzimba wakho nje uzobona ukuthi lo uselale nomfana. Awufani umzimba wentombazane engalalanga nomfana nentombazane esilale nomfana. Ingakho kuqala kwakuhlukaniswa ukuthi wena uyintombi nto, lo yintombazana. Wena uyintombi nto, lo yintombazana. Kwakuhlukaniswa ngoba kwabonakala ukuthi abafani. Ayifani intombazane, igijini, intombi nto nentombazane esilale nomfana noma ngabe ikazali ingane. Ayifani. Ngiyangizwa kuyezwa ka? Imvula imphothi. Kanjani-ke kungafani? Intombazane inesitho. Intombazane umuntu wesifazane unesitho asiphiwe uNkulunkulu esiligugu emhlabeni wonke jikelele. Ngisho ngoba mhlophe, ngisho ngoba mnyama, ngisho naseyinkomeni, ngisho naseyinduzini. Ngiyakuzwa. Naseyinkomeni, naseyinduzini, naseyinkukhwini. Umuntu wesifazane unesitho esiligugu. Kwakumele ukuthi lesitho lesi asazi. Ngizokhuluma lokho ngoba ngisazi. Usazi lesitho lesi ukuthi lesitho lesi akudlalelwa ngakuso. Ngingadlala ngeso, ngingadlala ngendlebe, ngingadlala ngomlomo, ngingadlala ngakho konke. Kodwa lesitho lesi sibhekwe nasemazulwini. Amen. Lesitho lesi siligugu phambi kaNkulunkulu naphambi kwesizwe. Amen. Ngethile namhlanje ngoba safane nje kuthiwa nje noma umuntu ayilalela nabafana kuthiwa intombazane. Eyilalela nabafana kuthiwa intombazane. Sekuyafana nje intombi nentombazane ngoba nabazali benu kwesisikhathi uhleli nabo nje ekhaya ababone ukuthi usuwalala nomfana. Ababoni. Angithi nabo babanjalo.
Amen. Kuneyimpawu abantu abami masewulalele nomfana. Okokuqala ubonakala la ngemuva la. Yabephezana. Ubuntombi buyigugu elikhulu kumuntu wesifazane. Zokhuluma kakhulu zoze insizweni. Ngiyezwa-ke nangalokhu kwenu yinto ku-abortion elihloko undlwabo. Umasturbation wenu lo. Sesiyezwa manje ukuthi iy'ngane ey'ningi zithi mina ngijoli mina zisho ziyazilala. Ngeke ngathi ngibahlola abanye la ngibahlola ngathola ukuthi hayi bagcwele lamantombazane kodwa badlikisekile. Kanjalo sikhona impela lezi ngane kodwa manje sidlikisekile. Uyanimosha-ke naye umasturbation wenu uyanimosha ngoba lapha kusisi esithweni sakho sangasese kuney'nto zakhona ey'tshengisayo ukuthi awukathintwa. Lezo zinto ngeke sibheke nokubheka ziney'mpawu. Semenzile umasturbation wenu lo lapha kusisi uthungiwe kunomthungo. Yezwa thungiwe njengoba kusuka kwenza uthungiwe kuthe bese lapha enzansi phansi kube nento yokuthi uchitha amanzi. Akithi umthungo lo uthe bese kuzoba nento yokuthi uchitha amanzi. Lapha entweni yokuthi uchitha amanzi kunehlo eliqolezelayo. Ngizomtshela namhlanje ngithi lifake nasi. Ngoba naza ngubani obazi ukuthi unehlo lapha ngaphansi. Benasi leli likhona lapha ya. Benasi nakizithi likhona mawuseyinto ungakathintwa ndoda likhona lapha ngaphansi. Mawusewuthintwa indoda iyaqhafaka ukube nje awazi walapho umuntu ongenalihlo. Lapho ngizokusaba ukuthi umntombi bekho untomusha ujulile. Manje umasturbation wenu lona uyawukhakha lo mthungo. Uyawukhakha. Ngoba lo mthungo bekufanele ukhakhwe emshadweni. Yingakho emshadweni mawukhakhwa lo mthungo uphuma nje igazi. Ngoba uyadatshulwa. Sona esikhulu wena udabula lo mthungo lona udabula ngesandla. Ngoba uvalelile. Ungaba into zeswe. Isona esikhulu lelihlo leli wena uphusha ngesandla. Ngoba uvalelile. Ungaba into zeswe. Ngokufundisa namhlanje ukuthi nazi ukuthi ubuntombi kuyini ubuntombi. Umfana bayethi uyakushela khali inyembezi. Ngoba uzokumosha. Okokuqala nje uzokumosha uzokhakha umthungo owathungwa uNkulunkulu zalwa. Okwesibili uzokhopha ihlo owalifakwa uNkulunkulu. Ukuthola lokhu ushada wena uyofika negugu uyofika uneyona iphuphuthe uyofika unehlubona. Imshadi phela nje bafika beyiziphuphuthe ihlo akalazi ukuthi liyasalaphi. Amen. Ngizomtshela namhlanje ukuthi lithi liyemendweni bese nazi ukuthi ngempela manje ngiyemendweni ngiphelela. Amen. Umfana bayethu uzokushela nazi ukuthi umfana uzomosha impilo yami yonke. Uzomosha ikusasa lami lonke. Ngoba ngathi ngithanda kanjani. Usezwa kahle? Nisezwa?
ngayo lithi thina sijoni asithandani thina nabafana kodwa umuntu uyayisiza enganukweni uyazilala eyintombazane azimoshe ubuntombi bakhe ezimosha ngaleyo nto ayimosha ngayo uyafika emshadweni semoshakele wamoshwa yinto ayezimosha ngayo ngoba usathane vele akafuni ukuthi ufike wena ntombi kuyintombi emshadweni wakho ngoba uyazi ukuthi wafika kuyintombi emshadweni wakho yigugu ngisho kuNkulunkulu yigugu ngisho ezwelakini yigugu ngisho emshadweni wakho manje uyabona manje ukuthi abafana nisabathandi kodwa manje seniyazisiza athi umuntu mina ngina-boyfriend angijobi kodwa unendlela ayisiza ngayo amen bathandeka lokhu kuyisiza kwakho kubulala wena lokhu kuyisiza kwakho kumosha wena amen ngoba ngale nkathi uyisiza wena kukhona okuvizekayo kukhona okumoshakalayo ma uyintombi ubuntombi bakho kuphatha njengekhanda awufuni ukuthi kube khona umuntu othintayo lapha ngesandla awufuni lutho ngoba uyabazi ubuntombi bakho ukuthi kuyini khuluma ngomtombi namhlanje amen ukuthi umuntu oyintombazane wamdala uNkulunkulu wamdala waba yigugu yingakho Maria bazala uJesu yingakho uJesu wangena entombini engakazi phindwe indoda amen manje kufanele nazi abantwana bantobaba ukuthi liligugu kuNkulunkulu ongakajoli nje la ongakathintwa indoda la ayitshela ukuthi kusukela namhlanje noma ngaze kube ne-60 years ngingashadile kodwa yikho indoda eyongithinta ongajoli la kusukela namhlanje noma ngaze abe na-60 years ayitshela ukuthi mina ngeke ngazilala mina ngoba ngizilala ngithi ngisiza umzimba wami kanti ngiyazimosha ngiyazibulala ngoba ingubo yomphetho umphetho wengubo yakho weveyili emhlophe oyayigqoka mhla ushada ngenkathi uyilala uyayidabula umphetho wengubo yakho oyawugqoka mhla ushada emhlophe ngenkathi uyilala uyawudabula awusathandekayo amen.
awunalo awunandaba nokuthi umfana uyakushela umtshela kahle umfana uthi umfana wami njengoba ungishela ukuthi uyakuthanda ungithanda ushukhani inyembezi ngoba ucabanga ukuthi uzomosha lento uzomoshalela igugu ukhali inyembezi uthi uthini uthi uyangithanda uzongimosha umhlobi bami khali inyembezi thuthele niye kuhleka amanishelo abafana abekho ongahlelela inyoka izokuluma thukuthela ushintshe uthi uthini ibheke kanje uthi uthini uthi uyamthanda ufuna uzomosha umhlobi bami ifike emshadweni mina ngasayona intombi ngenxa yakho ungikhohlisa suka sathane ungikhohlisa ngikunika manje izinto engizobaphendula ngazo amen nakushela nje umfana inhliziyo yakho inebuhlungu phakathi uthi yeyi madoda uzomosha umntombi bami uzomosha igugu lami mina nginegugu mina ngineyigugu nina intombi ngoba intombi noma ngabe ihamba kuphi mayidlula nje yonke indoda iyayibheka ekholwayo engakholwa iyakubheka iyenza yenza amen kube yigugu kulitshele ukuthi mina ingane ngithandela ngijolo ngitshele ngoba uthi uyakuthanda nje akazi ngitshele ukuthi mina ngiyigugu ngizomosha umhlobi wami bengine intombi-ke la ematsheni akuqali ngani ukuthi ngikhulume kanje le ntombi eyishadile la ematsheni yabona ngisenamandla bengizitshela lezi ntombi ukuthi bayokushela omnike inambafoni yami nabo bayazi ithi nje bayokushela omnike inambafoni yami uthi hayi ngiyakuzwa brother ngiyakuzwa kodwa ufonele nangusisi wami bayazi lawo ifoni insizwa hallo ngithi hayi ngishintshe ivoice athi manje usisi kabani uthi yes uthini manje bengicela ukumbona okay ungenza wait time shintshe ivoice bayangazi lapho sengigugile manje bekungadlalwa la ematsheni hayi fika insizwa zifike ziwu-3 ziphelezelane koko ngithi yebo besize kusisi kabani ngithi ongenani ukhona la endlini ngifake lapha edani ngumlehlala ubaba ngale ngingene nginemvubu yami engaka engayithenda kamayimayi ngibeke la ngisambonani bafana bami nganisiza ngani babhekane bathi ngithi nganisiza ngani hayi thina besize kusisi kabani ngithi mina-ke lona yimloyo nithini khuluma mabengakhulumi ngifake imvubu bayazi lapho amen bayophuma lapho labekade ngibalwela bebefunda eyunivesithi befunda edrobheni eyunivesithi sikithi iy'fundiswa zase ngifake imvubu uqhantsha igazi ngithi nasejele kuyofike ngisho ngithi ubeyomosha umntanami bafika esikoleni basho bathi yeyi ningalinge nimthinte niyabona ukuthi sinjani akudlalwa
bathi bizani abazali benu baze bafike la ngoba nina nile esikoleni nina niyoshela bizani abazali benu ngavala ngo-11 ngaze ngavula ngo-7 ebusuku ngibavalele endlini ayibonto enjalo ngicasule ukuthi bazomosha umfana uyamosha mhlawumbe bekumosha nje kungazi ukuthi uyigugu kungazi ukuthi unani unento wena unento unento wena ongafanele nje bese kuzoza mhlawumbe bakhona sebelalile nabafana phakathi kwenu lobo busha mawusindiswa uNkulunkulu uyabuyisa ngoba babuntshontsho usathane ukhetha uJesu uvuma izono bese kubuyisa ubusha bakho njengokhozi noma ngabe usulale nomfana noma ngabe usuzele uJesu uyabuyisa ubusha bakho njengekhozi kodwa into ngeke usaba nayo uzobuyisa uzothunga lapha athunge kuzoba khona lo yamthungo kodwa ihlo alisekho ngoba ihlo lifa kanye ihlo liphatshana kayi-1 uyabuyisa ubusha bakho njengokhozi mawukhetha uJesu sewuzele ukhetha uJesu sewuzele nomfana thumela ingilosi izothunga uthungwa kanje usalipho bencane lapha phansi la sithi-ke ubusha buyabuyiswa uyabuyisa njengokhozi uyabuyisa ngempela Amen. kodwa kuyiphelele njengomuntu ongalalanga nowesilisa akubuyiphelele asebelane nabafana asebezele ingane besindiswa bekhetha uJesu ubusha babo buyabuya uyabuyisa uNkulunkulu ngoba ngumdali weinto zonke ake sifundeni izwi-ke Psalm 14 verse 1. Psalm 14 verse 1. Psalm 14 verse 1. Amen. Sifunda kuSambulo 14 verse 1 fundeka kanje ihlobo. Iwundlu nababekwe uphawu lukaNkulunkulu bemi entabeni yaseSiyoni. Ngase ngibona bheka iwundlu limi entabeni yaseSiyoni kumi kanye nalo abayizinkulungwane eziyi144 benegama lalo negama likayise lilotshiwe emabunzini abo. Ngase ngizwa izwi livela ezulwini linjengezwi lamanzi amaningi nanjengezwi lokuduma okukhulu. Nezwi engalizwayo lalinjenge labetha amahabhu.
babetha amahabhu abo bahlabelela igama elisha phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwezidalwa ezine namalunga kepha akubangakho onamandla okufunda lelo gama kuphela abayizinkulungwane eziyi144 ababethengiwe emhlabeni. Verse 4 labo yibo abangangcoliswanga yisifazane ngokuba bayizintombi labo yibo abalandela iwundlu noma liyaphi labo bathengwa ebantwini babe lulibo lukuNkulunkulu nakulo iwundlu nasemlomeni wabo akufunyaniswanga amanga kabanasici. Uyayizwa indaba? Yonke lento engiyikhulumayo hayi ukuthi ngikhuluma nje kushizwe ukuthi abalandela iwundlu abalandela uJesu abantu intombi ezingangcoliswanga indoda. Nina mangake kwenzeke nje nize nife emhlabeni ningazange ningcoliswe indoda nina nindlala ifa ngaleni. Yimina noba nihleli noJesu eJerusalema lakhe elingcwele ngoba nina nizange ningcoliswe indoda. Kuthiwa bayizintombi nto kuhlizwi kuthiwa bangcoliswanga indoda bayizintombi nto. Namhlanje sizoshumayela ivangeli ukuthi uma uyintombi iba intombi nto. Musukhohliswa izinto zomhlaba khohliswa umfana umuntu ongenawo isenti uzokupha isikhambane ngemali yokukhera kodwa wena uzokuthathela uzibulo bakho uzokuthathela ikusasa lakho. Ningaboni nje ngoba izwe sebalibhubhisa abantu. Intombazane esidlule endodeni mayishada ayigubuzeli ingubo iveyili igubuzele nobuso ayigubuzeli ngoba ikugubuzela ngeveyili ithi mbo utshengisa ukuthi yonke indawo kumbozekile. Namhlanje bamboza nje abantu akade intombi ekade zihamba inqikiswa ziphuma nje ema-university ayisenalutho kodwa mayiseshada uyombozwa ngoba umthetho eSouth Africa usekho. Yingakho amantombazana wasenakho ukwesaba ukuthi ngijole ngoba noma ngabe ujolile noma awujolanga kuyafana. Amen. Amen. Umuntu ongaseyona intombi ikhekhe lakhe elibhekiwe elithengwayo alifani. Ikhekhe lentombazane esidlule endodeni ikhekhe malishada alibi mhlophe alibi nawo nombala omhlophe alibi nawo nje ngisho umbala omhlophe ungaba blue ube brown ube njani kodwa hayi ukho mhlophe ngisho nje phezulu ikhandlela elimhlophe alifakwa ngoba ungcolisiwe ayingeni into emhlophe entweni engcolile. Amen. Futhi ikhekhe lalontombi esingcolile alidliwa izintombi noma ngabe zimntoromsile uma zizintombi azilidli. Hayi mina nje makushadwa noma kuphi ngiqhenya kabi yisalukazi esintombi kabi mina mina ngidlala yisalukazi esintombi nto. Hawu sengiyashada nje umuntu akade ngangimona esenyuka nje esenyuka sengiyodla ikhekhe ngithi niyezothini yini. Amen. Amen. Uthola ukuthi intombi yashada yenze kwaqala kwakwenziwa 3 step. Ikhekhe kuthiwa lizotshengisa ukuthi uzokusebenze before uyofika 3 step.
uzokusebenze namhlanje nje 3 step 6 step kodwa umuntu akana lutho nje akana nix nje. Amen. Ufike lapha ya seliyasikwa ikhekhe seliyasikwa ikhekhe umakoti useyaguqa useyolinika umamezala ukuthi nanti ngifike nalo liphelele mamezala ajabule umamezala. Sizani ukuthi ngijabule kodwa ngiyamazi ukuthi ubengalala ekhaya. Sizani ukuthi ngijabule kodwa ngiyamazi ukuthi ubefika ngo-10. Usizani ukuthi ngijabule kodwa ngeweekend akekho. Sizonifundisa namhlanje ubuntombi bakwazi ukuthi kuyiligugu ushizo lenkosi awuliphinde lapha intombi njani. Labo yibo abangangcoliswanga isifazane ngokuba bayizintombi. Labo yibo abalandela iwundlu noma liyaphi. Amen. Labo yibo useze insizweni ngiseze. Labo yibo abangangcoliswanga. Amen. Ubumnandi obungakabala yabona nje akusho mhlambe ngoba senifile manizi intombi nikholwa nithandaza nilandela nisela emhlabeni. Umoya ingcwele la ihamba khona uhamba nani nisela uhamba nani spiritual nisela emhlabeni ngoba umoya wenu ninungcwele angcoliswanga. Intombazane ihlala icabanga ngabafana engabe intombazane icabanga ngokuthi mina ngilandela iwundlu. Intombazane ihlala icabanga ngomshado engabe icabanga ukuthi mina ngilandela iwundlu mina. Ngifuna ukunitshela namhlanje ngifuna ukunitshela la ematsheni la mawufisa nje umshado uyawushanela ushonisa le wena. Ma usenhlizwe nje umshado uyozukhumuka amazinyo njengami ungazange uthole. La ematsheni lana umshado ufunwa insizwa ngempela. Zikhona ezasematsheni okwakuthiwa mayimiswa zayikhala inyembezi zingawufuni tu zenelisekile ubunsizwa. Zenelisekile ubunsizwa uyesu nentombi inelisekile umuntu ngoba enelisekani ubuntombi benu ngoba nina nikhathalelo kwenkosi nina nihlushwa nje izinkanuko kuphela futhi sizonisiza ngalezi zinkanuko. Fanele nje njalo ngenyanga kube nenkonzo yabasha sizozila ukudla sinikhulekele sibulalele inyoka. Amen. Inkanuko la ematsheni ziyabulawa ngoba uNkulunkulu wasitshengisa ukuthi inyoka le ihleli la esinyeni. Entombazaneni ihlala ikhamisa umlomo ifuna indoda. Kumfana ihlala ikhamisa umlomo ifuna umfazi. Nabo bakhona bakhulile namhlanje bayotshada bebeyivuma inkanuko. Sonifaka umkhuleko ninivuma ukuthi mina inkanuko zingimila kanjani ziza kanjani sinifundele izwi sinifaka umkhuleko nisifaste niqede sinikhulekele siqede niphuza amanzi niyochama lapha ya nichama yonke lento enishisayo niphume phandle lonke lapha nikhiphe imhlophe into yakhona imhlophe ngathi ucondense ngathi ubisi. Intshele mina thina sikhuluma into esingayazi. Inkanuko ngathi condense emhlophe ubisi siyakushisa la manje masushilo wathi ziphethe sakuzilisa ukudla sakufundela izwi sakukhulekela. Hayi sibona ngakho ukuthi iphumile bawuchitha amanzi lapha chitha into emhlophe sithi hayi zihambile. Amen. Siyohamba mhlambe unyaka wonke uyeza siswa zihamba unyaka wonke zifakaza intombi zithi mina angilandelwa phunga zithi ngintombi nto zisho nganyakazi hey mawumzalana silifuna ipaint enobi enecondenser silifuna ipaint enesikhokho mawuyintombi ukuthi uthe ungena eTaxini wena wanenkanuko kwaze kwaphuma amafinyila
Asilifuni ipaint enjalo la ematsheni. Ipaint le efebe lelo. Elihlala lina mafinyila. Hayi la. Amen. Jesus. Sifuna ipaint le ntombi noma elithi cha. Amen. Ngoba komile ngaphakathi kuthiwa lezi ntombi kuthiwa zahamba kuthiwa zazilandela iwundlu zisemva kwewundlu iwundlu lihamba phambi kwazo ngoba zazingangcoliswanga indoda. Ungangcoliswa na indoda spiritually ungathangijoli kanti ebusuku uyayisiza. Amen. Amen. Khuluma nami bantu abami. Sithanda ukuthi manifinyelele ebangeni lokuthi uNkulunkulu uyanibusisa nibusise noma sesifile la nibusisa khona nibe ngcwele. Nibe ngcwele. Nibe ngcwele. Abawuthatha umshado lo esasibafundisa ngawo bamakhosi emzini yabo. Bamakhosi. Njengoba mangisho nje ngithi intombi iligugu ngisho emshadweni ngisho la isebenza khona ngisho ekhaya ngisho enkonzweni ngisho ezulwini ngoba ukufika emshadweni ungaseyona intombi uyibala ongakazi uzuzulibone njengomuntu owakhipha isisu lento ayisuka enhlizweni ayisuki ngisalukani ayisuki. Bangafika nje holile ngithengela into emnandi engithengela into emnandi ubaba akusuthi awu uyangizwa ngithi hey le ndoda ukube yangithola ngiyintombi madoda indoda engithanda kangaka indoda engenzela ingiyakhele nomuzi konke lokho kwangichophisho akuzange kungithengela ngisho isokisi angikwazi noma sekwafa noma kukhona awuthola ukuphumula njengomuntu owakhipha isisu kodwa mawufika kule ndoda ikuphethe kahle ikwakhela umuzi uyithola intombi uyasho ukuthi ngiyakubonga Nkosi ngafika ngiphelele kuye angifikanga sengiyindlopho ngingasenalo elinye ihlo ngafika ngiphelele noma ingangithanda kanje kodwa ifanele ngithanda kanje. Ma ube intombi ozofika emshadweni unqobile usho ukuthi nganqoba ngaze ngafika ngahamba lendlela ayihambe kalula ogala kajana beshaya amakhwela ngapha nangapha kodwa mina ngize ngafika noma ngabe uyafa uthi ngize ngafika kuwe Jesu namhlanje ngizohlala nawe esihlalweni sobukhosi nganqoba emhlabeni kunganqobeki. Namhlanje noma ngabe ufuna umsebenzi kufanele uvuke phansi kwendoda imene nje ifuna ukulala nawe ezweni lasemhlabeni bathunywa emkhathini ukuthi bazoniqeda. Khuluma ngentombi namhlanje mawukhulile ube intombi ungazange ulale nabafana umncane umzimba wakho uyaqina uyaqina umzimba wakho uba nomzimba omuhle oqinile umzimba omuhle oqinile ngoba wavuthwa umzimba wakho. It's not easy nje ungangami nje usulenga inyama nje yonke indawo usulenga nje we nogogo wami mina waze wafe ngalenga inyama mawufola nje kuyavuleka uye umuntu unjengesithelo yabona nje manje amapentshisi ayahluma manje uyalibona ipentshisi uthi malihluma linoboya ngeke ulithathe nje linoboya unje ulihle awuyizwa itaste liyababa funeka ipentshisi uqala ukuthi uzolizwa itaste libe mnandi seliyelo uqale ukulika. Amen. Vuthwani
umzimba. Amalungelo onke omzimba aqine, imikhantsha yenu iqine, imsipha yenu iqine. Noma uyothola abantwana beza ngomzimba oqinile. Ninenhlanhla ngoba niyekiswe namabhuluku. Ninenhlanhla. Ibhuluku noma ungayi-virgin kanjani liyawona umzimba wakho. Ibhuluku. Nibabheke laba abafaka amabhuluku nje mhla befaka irokwe, shame. Ungabona. Amadolo acije ngathi awendoda. Amadolo. La ngemuva la isitho sesitheshone phandle sesithenje. Ngangajabula ngelinye ilanga, ingajabula. Ngoba lento kudala ngayibona ukuthi hawu madoda, niyayibona izitho zalabantwana abafaka amabhuluku ukuthi zinjani. Ungathi iqhudelele liqothu kuboya. Amen. Kwafika omunye ubhuti lapha ekhaya, wafika nonkosikazi wakhe. Hey, ishaya isigqebhezana intombi. Mase bephuma ngibaphelezela. Wenza-ke umfana wathi mama phela nobafundisa nokugqoka. Ngoba uyabona nje ihlazo. La ngemuva la limoshe ibhulukwe mawuhamba lithi. Futhi manje uSathane seninika amahle kabi ukuthi ngempela nje lawa irastiki athi nje ne inkathi uhamba nje lithi. Liyakutraina into mayikutraina phela ithi manje lesitho le wazala njabulo. Susisketi ugogo ulithi wena. Susisketi lokuza ugogo nithi ekale. Yabona la akusekho lokhu, sekunje konke lana sekunembobo lana, sekunembobo umsipha lo wendoda. Amabhuluku ubabheke sekunomsipha wendoda othe laphana. Isitho sesithende idolo ke bawuthi uyangalawo uyobheka idolo lufokhona lenziwa ibhulukwe. Ngisho umama wakhona ogqoka ibhulukwe uphelelwa ishape yokuba umama ame kahle. Esethi ke umngcwabo ke esethi kusegqokela umngcwabo abuyathi hayi uSathane athi awushaya isigqebhezana. Sekuthi nje kuyale kubuya phambili kubuya muva. Limtsinyile ibhuluku alidlalanga limmoshile. Ibhuluku ladalela ukuthi endodweni litraine isitho sendoda singakhuluphali. Yes. Lekwadalwa isitho sendoda ukuthi sitraine idolo lendoda ngoba indoda iyaqoshama. Alifuneka idolo lendoda eliround. Ngoba indoda iyaqoshama. Manje nani ke kufanele vele ngoba nani noma nihlala manje niyaqoshama vele amadola yanivumela. Oyithontoba kanihle nje splat lithe iqosheme. Ivunyelwa idolo. Thina kwakuthi masiqoshama amadola ayiqhuma bebhlungu. Ngoba lalu round. Niyabona ubutombo ukuthi bujulile. Hayi, zobe ngijika yela ngithi asithi kwenyuka ingubo mhlambe liyangirobha nje. Mhlambe senifihla amadola egalkuni nje. Amen. Intombi. Hey, kamelithi ngintombi. Oh! Noma ngabe ke sewona kaJesu akukho buyelani bantabanga lithi sizintombi thina. Asithintwa thina. Futhi nina seningakhuluma kahle ngoba nimbonile uSathane edlala ngani. Mina nje bengakuthiwa nje kubuyele emntombini. Kwakho. Ungangizwa kahle.
Uyabona ukuthi isandla sami sinjani khona manje ngikhuluma. Yabona isandla sami. Uhambe isandla zakho sibe lapho. Othandi ngiyaqhamuka. Amahlombe athi. Amen. Mawungena nje enkonzweni ungene. Phethe iBhayibheli lakho. Amen. Awusuka. Amen. Ufuna isitulo noma sikhona usibheke. UnoJesu. Kusha amathambo, kusha inkanja, kusha imsipha, kusha iqolo. Umuntu uyavuma yini? Nihluleka nje nokuthi makuthiwa kuyagidwa emkhonzweni, bakuthiwa kuyagidwa emkhonzweni, nigcwale. Makuthi shaya indlamu. Thina siza ngazi nje, sishaya indlamu ngoba sitshengisa uSathane asilidli iphilisi. Sitshengisa uSathane ukuthi asilidli iphilisi. Sitshengisa uSathane akuphethwa amadolo thina. Siza ngazi lokho ungcobo. Amen. Nina. Usehleli phansi uselele. Awu bani. Ulalelele intombi. Ngoba intombi kade ithathwa amadoda ebusuku ezele emini. Bese yokwenza i-night duty. Liphinde. Uzoluqedela lo vele. Verse 4. Okay, ya 5. Ithi nasemlonyeni wabo akufunyaniswanga manga nabanasi. Akufunyaniswanga manga lezi intombi. Hayi amanga wona. Ngathi kwaphuza lapha empompini. Ngathi nje ngithatha iglasi nje ngiphuza. Amanga. Jehova. Sehlulekile umfoka Sandile ethi uyahlambulukisa. Amen. Kuthiwa akufunyaniswanga ungcoliswa indoda, akufunyaniswanga ngisho namanga, akufunyaniswanga ngisho isici. Isici nje, isici. Mawuphathwe izinkaluko ebusuku. Into eyenza ukuthi niphathwe izinkaluko, msalulala nibuka amafoni. Kunjalo. Msalulala nibuka amafoni. Mawulale ubuka ifoni uzophupha lento oyibonile. Ifoni nje ibe nesikhathi sokuthi manje 6 o'clock ifoni angisayibuki. Sengifunda izwi manje, sengifunda iBhayibheli, sengiyakhuleka sengiyolala. Ukuze engqondweni umuntu mayilele uba yilento alale isengqondweni yakhe. Ngoba ingqondo iyona esebenza kumuntu. Mawuthanje uyavula lapho, wavula lapho uyabona abaqamlana, uyabona abasebhedeni, kuzoba njalo uyathanda uthandi. Ngoba mangabe uyavula efonini wavula ijumayeli. Mase kuzoba sebusuku nje uvula ijumayeli. Uyasike lapho uzophepha enkalukweni. Kodwa ulele nje ebhedeni, uthi wena uyayibukela nje izithombe lezi, uzobathi noma kanjani bazovela benza lento. Once bavela ngeke ulale wena. Lona nawe umuntu omshulukulo okuhle ngempilo yakho. Sengizwile namhlanje ukuthi untombi kuyini. Mhlawumbe beningazi ukuthi untombi kuyigugu kangaka. Mfana nje manje yakushela nje uthukuthele ngempela ungadlali. Thukuthele ukuthi uzomosha ikusasa lami, awumthandi. Thina saba izintombi Assemblies of God. Saze salo 25 thina singayazi indoda. Kuthi manje December kufika amabhasi leMsinga kuzodlala ibhola evela la eGoli. Abafana baseMsinga bathi ake nihambe niyowashela lamantombazana. Besho kwaba vele eGoli. Sidlulise ngakhona. Sidlulise sithi nibahlela ngakagezwe igazi lika Jesu. Sidlulise ngakhona beza abajita abaseGoli behamba bethi wahajwa kanjani qala.
Thuba. Abaphakathi ushawe stroke. Ihlombe lilingancane, umlenze omunye mfitshane. Kanjwa kanje bafike. Sime sithi. Ukuswelaka sibabheke emahlweni. Kuswelaka lozokhuluma. Laba bakithi bamile lapha bafuna ukubona ukuthi abe bazothini. Manje basaba uKristu. Ayisibone nakhuluma nithola isibambezela. Nithini? Nithini na? Khulumani. Niyasithanda. Sibagijimele nizasishela niyasithanda. Yes. Kulula lokhu manisithanda nje. Nathi siyanthanda kulula. Ake nje uhambe ngesisu nje uyofika lapha ya uhambe njengenyonga. Hamba. Babhekane. Tani bomsana sibambezela hamba ukuthi uthola ngithanda. Enza so ngesisu wena uyofika lapha. Bahambe bahleke labo bakwe bathi nitshelile awathintwa lamantombazana. Awathintwa. Yabantu njani? Nani bani kanjani? Muhambe lokuqala athi akushela athi athanda ukuthi uzomosha untombi bami mntaka Sathane. Uzongithathela uzibulo bami. Uyabazi umthombi ukuthi uyini wena njengoba uthi uyangithanda nje. Uyabazi kahle umthombi. Uyohamba etshela bonke lathi hey. Hayi. Lela sonto abekho nje insizwa lana azinazi zibone ngathi nifana nabo laba ebhansana nabe ephotini zogwala la sigcwalela zithi zizofuna nina kusekhona othandi usekhona osisuru noNombulelo noFezile noGugu noKhanyi kusekhona oKhanyi zayigwala insizwa zithi insi zibafuna asuka umukhanya athi neyodwa ke mangabizela umshado nje shame asuka umukhanya athi mangabe sengicela kanje nje ngizela umshado shame ziphume zonke ihambe next week ngeke kuze neyodwa niwokha ngitholakala ungathi bagcwele insizwa lalithi sawina nix. Yeah, amen. Nixazelani nanizela izulu. Amen. Nani manizela izulu nakho kuthiwa nilandela iwundlu phesheya kokufa. Yilo. Hlongana nokuphela ngala. Bheka le. La siyakhona. Amen. Ake ngifundeni ke ngihlale phansi manje. Ugenesis bani? Genesis Auhlabelele. Ufunde kuGenesis 29 verse 7. Genesis 29 verse 7. Okay, sifunda Genesis chapter 29 verse 7. Ihloko sithi uJakobe ungasemthonjeni weseHarani. Verse 7. Wathi, bheka, kusesemini kakhulu, akusiso isikhathi sokuba zibuthwe izinkomo. Phuzisani izimvu, nihambe niziklabise. Verse 8. Base bethi singekwenze lokho ingakabuthani imihlambi yonke. Balisuse itshe emlonyeni. Adlona le lapho uJosepha
eshelwa umfazi wenkosi. Genesis ba. Genesis 40. Yeah. Genesis 39. Genesis 39. Genesis 39. Genesis 39. Ubumhlophe bukaJosefa, verse 7. Kwathi emva kwalezo zinto, umkankosi yakhe waphonsa amehlo kuJosefa wathi lala nami. Kepha wathi kumkankosi yakhe, bheka, inkosi yami ayikwazi enginakho endlini. Inikela konke okwayo esandleni sami. Ayinkulu kunami kulendlu. Futhi ayingigodlelanga lutho ngaphandle kwakho kuphela. Ngokuba umkankosi pho ngingenza njani lokhu kubi obungaka ngone uNkulunkulu na. Kwathi esakhuluma kuJosefa izinsuku ngezinsuku akamlalelanga ukubalana naye nakokuba abe naye. Kwathi ngosuku lumbe engena endlini ukuyokwenza imisebenzi yakhe kungekho lapho phakathi noyedwa wendlu. Wambamba ngengubo yakhe wathi lala nami. Kepha washiya ingubo yakhe esandleni sakhe wabaleka wagijimela phandle. Amen. Amen. Sikhuluma nensizwa manje. Amen. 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 Sikhuluma nensizwa manje. Ukuthi insizwa zifane naboJosefa. Akuqali ngani insizwa ungajuli. Akuqali nganazi insizwa uJosefa. Nazi insizwa uDavida. Nazi insizwa uDaniel. Kuthiwa lensizwa uSathane wayesefikile ezoyithathela insizwa bayo. Eyithathele ngayithathele nangentombi. Eyithathela ngomfazi omdala. Yeah. Hey. Amen. Eyithathela ngoshuka mama. Yeah. Ezoqeda nje. Kuthiwa yini insizwa uvirgin. Amen. Ezomqedela nje insizwa bakhe. Ngoba kwakuthi bayibona lensizwa ehalele. Ngoba umzimba womntongazana angcoliswe uyakhazimula. Ngisho noma ngabe uyinsizwa noma ngabe uyintombi. Eyibona isebenza lensizwa, eyibona ihlabelela lensizwa, eyibona ikhuthele lensizwa. Ethi hey lokho kufaro balithi kube ngakwafa. Hey kube nje ngafane nje ngayitholela lengane. Ngoba bakhona ogonga abanjalo. Kuthiwa waya kuyo. Wayithi mfana ngiyakucela. Ngiyakucela. Amen. Ngiyakucela. Kuthiwa mfana ngeke. Kuthiwa hayi ukuthi wenza kayi-1 kuthiwa every day. Yeah. Kuthiwa every day lo mntwana angasazi ukuthi wenze njani. Isalukazi saguga sila. Sithi lala nami. Amen. Ngendlela ukuthi lo mntwana wayethunjiwe kwakufanele ukuthi athi ngoba mina nginamva nginaphambili nabazali bami ngibazi ukuthi baphi. Yithi ngisase ngilala nalesalukazi. Ngenzela impilo. Kodwa lo mfana ngoba wayenoJesu ngaphakathi ekhona esindisiwe emazi uNkulunkulu. Athi Nkosi nginike bonke la inike bonke inikele ngakho bonke kodwa ayinikanga wena. Ngeke ngithathe into engayinikwanga iNkosi. Namhlanje lingabafana nilala namantombazane eningawanikwanga uJesu. Nimosha ingane zabantu. Sifuna manje ukubiza abafana bangakholwa namantombazane angakholwa. Sizobatshela amaqiniso ngoba benza kanje nje abazi. Bahambe bethi kwamantombazane bayawathanda. La emhlabeni umuntu nomuntu unegazi lakubo. Mina nje nginegazi lakithi. Nalo unegazi lakubo, nalo unegazi lakubo, nalo unegazi. Amagazi awafani. Ukhona izizukulu ezizalwa izizukulu zogogo ababe namabhadi benamashwa. Khona ingane namhlanje
ezizalwa okhokho ababe namabhadi beneziqalekiso zisekhona phezukwabo namhlanje lezo iqalekiso. Wena ungumfana uyaphuma uyangena eziqalekisweni. Ngoba lithi izwi lenkosi ohlangana nowesifazane usebemunye. Lamantombazane onkolala nawo umfana umunye nawo uthatha igazi labo. Yeah. Amen. Usunamabhadi kangaka nje usuphalaza langomhlophe izinto ayilungi. Ile sono hamba ukhohlisa nezingane zabantu. Uyinsizwa wawuyihlonipha intombazane eqala ngoba wawazi ukuthi intombazane iphethe ifa likayise. Wawazi ukuthi isibaya sikayise. Kwakuthi ekhaya emazulwini kwakuthi ekhaya lithi koNatali isiZulu sithi mawuzela intombazane sithi ucebile. Noma indoda ngabe ibingenayo msheyodwa inkomo kodwa mayizela intombazane yayiqalelela yathi isibaya sokuthi ziyongena inkomo noma yinini. Babengalindeli inkomo ezincelayo ezizingane lezi seyigcwele ekhaya namhlanje. Babengalindeli inkomo ezilala emakamerweni embhedeni. Babengalindeli inkomo ezifuna amapampasi namademu zincele. Babelindeli inkomo ezilala esibayeni. Amen. Kuthiwe namhlanje inkomo zigcwele. Mawuzele insizwa umfana nje ephuma ekhaya nje ephuma nje emukelwe ekhaya thina sasikhona makuthethwe ekhaya. Kuthiwa ha umfana uzela uvusumuzi. Uzela uvusumuzi. Ngoba kuyaziwa lo mfana lokuthi umuzi kayise noma uyisa ngafa ukhona lo mfana lo uzovuka umuzi kayise. Ingakho nje umfana yonke into ayiyo uba uyise. Ingakho baba nabo kufanele ukuthi babe ngcwele ukuze lo mfana ancele ubungcwele. Ingakho nathi singomama kufanele sibe ngcwele ukuze nale ntombazane incele ubungcwele. Ngoba umntwana yonke into incela kumzali. Yonke into incela kumzali. Baba nabo kufanele bahlala nabafana babo babafundisa ikusasa, babafundisa ukwakha umuzi. Ngoba uyazi lo baba ukuthi mangifundise lengane ukwakha umuzi, lengane iyongakhela umuzi noma sengifile. Umuzi ohlala ukhona noma sengafa. Le ntombazane mangiyifundisa ngumama, ngiyifundisa ukwasha, ngiyifundisa ukupheka, ngiyifundisa yonke into. Ngiyazi ukuthi mayishada ngeke ihlaze igama lami. Ngoba noma ningafunda kanjani mantombazane ami nizoshada. Noma ningafunda kuhlala lapha emshadweni. Omunye wathi mangithi wathi yu mina ngifundile mina ngiyoba negeli. Wathi yoba namageli yena. Thina sisebenzile ngemakhishini sibosisi baba. Mina lengafika nje ngisenza emakhishini. Hayi siyakufunda nje thina bosisi basemakhishini ukuthi akazi ukuthi umede umhlala ehlele esofeni. Sithi 1 2 siphume siqede. Mawumane ugezi sithi uyithatha uyifake ekhabetheni. Uyibona mhla ufika. Ngoba ngithi akasukumi. Yebo, amen. Akasukumi. Umuva nje uthi umuve and never. Ubezwa abanye hey Friday namhlanje spring cleaning wena ukwazi lo. Ngoba ngithi uhlala nje bhala ufone enzipho ezinde lapha esofeni. Endlini kuyamosheka. Endlini kuyamosheka. Indlini ephunga iyanuka ngoba akumuva kwenziwa ispring cleaning like igeli yazi ukuthi akuvila kufa. Noma isitsha ngihamba ngegezile ngiyisonga ngeplastic amasipala ngifake lapha ngihambele ngoyibona mhla ngibuya. Noma ngabe ngiyisonge Friday ngoyifika sinjalo Monday. Ngeke ngibuze. Akayinobuya ekitchen. Ukhule kanjani? Labantu labo bafundile labo bafundisa ingane zabe ilungwini ukuthi ingane nje ngempela nje ihlale nje iqoshame esofeni. Bayoyibuza ngoba ziyawuthanda umshado. Emshadweni akudlala. Indoda iyafuna ipapa ephekwe nguwe.
emafonini la kuma-shopping indoda udlisa ama-cornflakes every day. Indoda ithi mina ngakhula mina ngencwancwa mina. Ngayibona into enjalo. Manje kufanele sinifundise yonke into masisaphila. Sinifundise njengamanje nje laba kade ngibathathile namhlanje. Angidlali. Bathathile ngibaqinisa indlu lapha ekhaya. Kuzoba nentombazane mina uyoyoyo. Iyakholwa isindisiwe uyoyoyo mayifika ishada lapha siyaphoxa. Sishadile manje siyaphoxa. Kuthiwe ngiyambona uJesu. Glory to Jesus. Ngiyambona. Kuyo yonke into mosindisiwe intombazane fitha. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngakhula ngisonto eAssembly of God. Ekhaya thina kithi akwakwamabhinqa. Yabona kuphekwa ngebhodo elikhulu inkuzanguza lemnyama sigeza nje sigeza la eceleni sishuquza ngeqophe silahle lapho. Ukushayisa ibhodo nje into engangayazi. Ngaze ngana 18 years ngaphuma ngayo sebenza. Ngazi mina ukushaya ukuthi ibhodo liyaqobeliswa manje lizopheka. Ngingakwazi lokho mina. Senza nje kanjani? Singakwazi nje ukuthi ibhodo liyacobezeliswa. Iwashing nje ukuthi nje uthathe uyowasha nje uayine singakwazi thina. Singakwazi ngoba mama bethu babegqokela idwaba sasigcotshwa ngamafutha. Uwasha kwasidwaba sigcotshwa ngamafutha. Omsozithi. Kodwa ngafika eNyukhasela kama Mudube noma Manzini noma Uzwane abakhonze Assemblies of God. Yo kwangadlalwa lapha. Kwakungadlalwa. Yesu. Sasithi masithi 3 o'clock intombazana ivukile kuba sitofa amalahle. Lapha yakukomunye umzalwane lapha komunye umzalwane mawuvuka nje usubheka qala efasteleni ukuthi uthandazila ayikashunqini isitofu kubo sikhodelana ukuthi esami ishunqa eqala isitofu sizintombi yeswa uqede lapha isitofu usifaka amalahle uqede lapha isitofu usiwashe uqede lapha isitofu usifaka ibraso sishayile sithi uqede lapho lezi insimbi lezi zamafastela zifakwe ibraso icobezela zithi impompi levule empompini ifakwe ibraso indlu yakhona yonke u9 room ifakwe upolish already ngiyushange ngedolo omguqile Freyfe cobezele ukuthi laba hlula lo Freyfe la cobezele lapho kuthiwa mangabe uFreyfe kuthiwa hlabelela sase siliwashlo makhelwane ungayenzi into ungahlabele kakhulu ayiyancane lotho uyamemeza sesiyiwashlo umama uzwane engafuni washing yakhe bayiwashi ishiso ilanga kuthi kusayomile engafuni yakhe ngigqoke mina into esishiso ilanga hayi le intombi leke namhlanje iyozona ndiwashile kusasa Amen. Bangisiza ukube basekhona namhlanje njengoba nje sekumede nginje ngabe ngeke ngiye kubo ngiyobabamba izandla ngithi la ngakha ngawumuntu ngilakhile ikhala kamatheko uNkulunkulu kusho wayiprofeti ukuthi vele ngizoba lesilungu wangithatha wayengifundisa wabona ukuthi hey iyo ngakhela indoda ingakheli indle engaka iqhantshe impethu amen ngathatha ngafunda kunzima hayi ukuthi besincenga kunzima bayifika nje umama Manzini afika etulweni ufuna idust athi yabuya le dust zomthola kahle maphuma enkonzweni baphuma bangene house to house weintombi bayobheka ukuthi intombi ishiklinile na ishiye futhi iphelile na
Glory to Jesus. Lapha enkonzweni ushiya umbhedo ungawudlulanga. Ushiya ungaphekanga nokupheka. Thina sasingavunyelwa ukuthi uye enkonzweni ungaphekanga ngoba kwakuthiwa umoya ongcwele uzokuthinta ukuthi thatha umzalwane uyodla naye. Abakwazi la imagine lokho. Abakwazi. Nokubiza nje ubuholi kuthi namhlanje ngibiza izulu elize kwami lizohlala nje la betafuleni. Waphela babize ethi ubiza izulu. Amen. Amen. Abakwazi. Amen. Yambonga uNkulunkulu wangipha inhliziyo yokuthobeka. Mama uzwane kwangahlali umuntu. Kodwa mina ngahlala ngaze ngana 25 years ngihleli. Ngoba ngangijabulela ukuthi ngiyathethiswa ngempela. Uma Mzwane make ngakwata nje ngakwata wayengakudla ukudla kwami wayithi kuyanuka. Athi ukuthi ukutheleleni. Phela ukudla kwami uthukuthele. Bangakha namhlanje ngumfazi. Noma singakhuluma kanjani nani? Thobani. Nangiyezwa nje kuthiwa mina ngiyathetha abafuna ukuza kwami abantu ngoba ngiyathetha. Nangu nombulelo ngineminyaka emingaki ngihamba nale ngane. Angikaze mina ngimvezele izinyo lomntwana futhi uyoza engcwabeni ngazange ngiveze izinyo. Ozafa ukufe mina. Amen. Kaze mina ngimve ngithi ngiyembulelo noma ku-right enhlizweni yami hayi kuye. Amen. Futhi uma ku-right ngithetha kakhulu. Uyezwa? Kodwa nangelilodwa ilanga athi ngithukuthele. Namhlanje uyibusiso zonke ziyambhuquza. Awuyitholi kalula iyibusiso. Awuyitholi kalula. Khona la udlula khona. Khona la ubekezela khona. Esithina kwakhe uyathetha. Ngithi ngeke udle phela la ungakasebenzi. Never. Usuwenza into yini wena? Usuwenza into usebenzile. Aqala ngetiye. Qala umsebenzi. Amen. Manje kuthiwa lensizwa uJosepha zinsizwa yabalekela isono, yabaleka. Yaze yaboshwa yayetilongweni, ibalekela isono. Baleka noma sebethi usumdala kangaka or ini baleka. Balekela ukuthi Jesu mina. Abazi futhi ukuthi insizwa ihlushwa yini ngoba Daniel thina sizwe ukuba beshadile. Asizwa. Josepha asizwa. Baze bashade uJosepha seleseGibhithe. Davida babulala uGoliath nje babengashadanga. Na insizwa ihlale ithi mayifaka zithi kunyuka uzipho isho kunyuke spiritual uzipho. Hayi ukuthi kunyuka uzipho nje usuku uzipho uyehla. Amen. Hayi futhi insizwe lo masturbation lo mningi too much. Uyafika nje intombazaneni. Uyafika mina ngimazi uvela apha intombazane. Azabona uvirgin masturbation. Akubona impela uvirgin, aqhumise umthungo masturbation. Hayi siyayiqhabuka thina lo nto le. Asiyazi. Usho ukuthi yizo izinto lezi eniyifunda la ko TikTok. Asiyazi thina. Thina sazi abafana thina ukuthi abafana babenza lo nto le. Abafana. Lutho bafana kwenziwa lokho. Ucoba ispirit esandleni. Ayenziwa lento. Sathane lo coba ispirit. Ikhona ehlala lapha ekhaya kuthiwa yayicoba ispirit. Oba no papi. Upapi babuya sebekhala upapi. Wena gogo usilalisa nobani. Sesizwe semduka ispirit. Hawu, ingane manje seyibona ingane manje insizwa, ayisapha mbeki insizwa. Yini papi? Oy. Wayegogo ispirit siyanuka. Hawu yini? Kodwa mayifakaza insizwa nsi thethelela izona akafundiswanga akazi so nifundisa kathini bakhonyana ayike bafundisa ubatshela thina lithi spirit lutho le spirit ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi ayikho into engayazi ayikho nje ngisho nabo baba ngisazobiza inkonzo yenu bakuhlawula mina ngisazonitshela izindaba zenu ngoba
nje ithi we baba usindisiwe ngithethelele izono. Ilokho-ke bantu abami uNkulunkulu anibusise. Siyabonga abasha baningi ematsheni. Baningi abasha ematsheni, abanye basemsebenzini. Awukhala ngobhasi bantu, ubhasi akekho ekhaya. Ngabe ikhona insizwa yami. Siyabonga-ke bantu abami niphume niyomcela uNkulunkulu ukuthi seniyazazi namhlanje ukuthi niligugu kuNkulunkulu. Phume namhlanje ungasidileli, ungazeyi. Umkhonza uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke ukuthi Nkosi ubusha bami buzogcinwa nguwe. Amen.